Ubona bakhona emakhaya okhuluma-ko umthandazo noDlamini ePiet eMpumalanga. Ngithi namhlanje angilibingelele namhla kungumsombuluko kuzobe bengisesontweni benginikhulekisa nginithandazela ngithi uNkulunkulu avule iy'nhlanhla nomsamo ukhanyise amadlozi konke kuvuleke. Ubona bakhona emakhaya iy'nkinga esibhekene nazo ziningi zehlukahlukene ey'khona ey'mpilweni zethu, but-ke mina ngikunye nani. America, Swaziland, Botswana, Zimbabwe, South Africa, amazwe namazwe. Nani lapho ngiva kuthiwa niyafisa ukungibona boThembisa kuphi nakuphi bo-Richards Bay. Ubona bakhona emakhaya ufuna ngizokhonza nawe ebandleni lakho, nawufuna ngizokhonza kunye nawe. Nami ngifake isudu njengawe, ngifake ijoyini njengawe, anginankinga. Yonke impahla kimi, yonke isipho kimi iyawasha, ngingayigcoka impahla yami ngize enkonzweni yakho ngizokhuleka nawe nje. Ujabulele ukuthi umthandazi namhlanje useceleni kwami. Namhlanje ngizobanjwa ingalo kamthandazi. Namhlanje uzongikhulekela uDlamini umthandazi, umprofeti umthandazi okhuliswe ngesintu sakwamampela. Umthandazi uDlamini lo usadla ngoludala, saqhubeka isintu sakudala ayisintu samanje. Ngibuye khona ekhaya ngisonza ngempepho nangamakhandlela nkalwabonako. Ngingumthandazi futhi ngithandaza kakhulu, nginethemba lesipho enginaso nawe lesipho sami ngisingakusiza wena mbukelo khona ekhaya. Mbukelo khona ekhaya ngizokhuluma into manje ngifuna yenzeke kuwe. Ofuna umsebenzi ngifuna awuthole, ofisa ukuba nemali, imali ngifuna ibe khona. Ofisa ukuba nemoto, imoto abe nayo, kodwa-ke ofisa ukuba nemali ebhenki ibe khona imali ebhenki, hhayi ngoba izongena nge-magic. Funa usebenze ukwazi ukuseyiva imali. Umsebenzi ukuze uthole kufuna usokolele, ayikho into oyithola mahhala. Mbukelo khona ekhaya. Mina ngumthandazi ngizokutshela iqiniso ukuthi thandaza, uphahle emadlozini, nawe ungalali, ungahlali phansi. Uma usamabhizinisi zama ukuthi amabhizinisi akho uwabhalansise, uyimisela lokwenzako ku-relationship yakho. I-relationship yakho izoba mnandi uma ninemuntu wakho nizwana, nikhona uku-understandana. Futhi okunye imali ebhenki izoba khona ngoba wena sowuyiseyivile wayibeka. Ayikho into evelele ezulwini njengemana. Mbukelo khona ekhaya bahamba bakuyenge bonke abantu. Mina ngumfundisi, ngumthandazi, ngithi kuwe le ngikutshela kona kwenze. Uzawubona namhlanje thola sinefu, thatha impepho, amakhandlela, uphahle, ukhokho omkhulu basekhaya umama nabasekhaya kithi. Ngicela ngikhanyisele, ngifuna umsebenzi, ngifuna ukuba nemali, ngifuna ukuba nenhlanhla, ngifuna kuphumela empilo eningi, ngifuna kuvikeleke izingozi eziningi. Manje uDisemba jabula ukuthi uzojabula ngaJanuwari uma ekhaya kini ongabikho kwathola ingozi yemoto. Kubike lokhu, kucele uNkulunkulu ukuthi kwenzeke, ngeke kwenzeke ngoba mhlawumbe nihlakaniphile ekhaya kini ningalimali. Cha, kunabantu ababa nenkinga njalo ngeminyaka abangcwaba, njengeminyaka abangcwaba kini akushone muntu. Kule muntu othi angakhulela ingane iyaphuma, kunemuntu ongayitholi ingane, kunemuntu ongathola umsebenzi, kunemuntu ongashadi, kunemuntu ongalotsholwa, kunemuntu ongathandwa kahle kahle ku-relationship. Ungene ngoba sohluphekile, kungekho lapho angahlala khona. Mbukelo khona ekhaya wena uphila kahle, uphila kamnandi. Okwenzeka empilweni yakho kwenza just because nawe uya-enjoya. Kukhona abantu abalala bangakahle, kukhona abavuka abangahle, kukhona abalala emapayipini. Wena ingane zakho zilala ekhaya, wena ulala ekhaya. So icabanga le mpilo kanjalo. Lokhu okuyiko kona manje, le mpilo okuyona njengamanje, mbonga uNkulunkulu, mbonga namadlozi. I love you. Okhulumako umthandazi uDlamini, angene emanzini ezibeni esikhulu, angene sempophomeni. I love you. God bless you. uNkulunkulu abe kunye nawe. Mbukelo khona ekhaya.